Isizwe samaZulu sisazilile ngemuva kokukhothama kwesilo uGoodwill Zwelithini. Ayiphelanga inyanga kwabe sekukhothama ibamba bukhosi indlovukazi uMantfombi Dlamini Zulu. Yize isikhathi sokuzila sivamise ukuba unyaka, kepha ongangezwe lakhe owakhothama wabeka isifiso sokwehlisa lesikhathi kube izinyanga ezintathu. Ungoti wezamasiko uthi ukukhunyulwa kwenzila yisiko elimqoka kakhulu eNdlunkulu. Umuntu odlala indima enkulu kuba indlalifa yekhaya ngoba iyona kufanele ikhiphe inkomo uma kuwumuzi onesithembu kusho ukuthi wonke unkosikazi kufanele abe nenkomo ikhishwa indlalifa. Bese kuthi omunye umuntu wesibili obalekile isalukazi esidala somndeni ngoba ibona abasuke bephethe besingathe lo mcimbi. Omunye ungoti wezamasiko uthi ukukhunyulwa kwenzila oNdlunkulu kuzokwenza-ke ukuba bakwazi ukuqhubeka nomunye umsebenzi wabo. Kuzoba nehlambo elingomhla ka-16 kuya umhla ka-18 yilako bese kukhunyulwa khona inzilo lapho. Kodwa okuningi kobe sokuhlanjululiwe amabutho, yinduna, amakhosi, omama besiphithiphithi, kube amaphoyisa yilaba kade bethintene kakhulu nesilo noNdlunkulu bemphathela ukudla bemenza yonke into kanjalo futhi nalabo abamlanda umama eGoli kanjalo futhi nabambeka nababeka ngisho ubaba imbala bonke labo bantu. Ukugcinwa kwesiko lokukhunyulwa kwenzila yinto yakudala kakhulu futhi kulindeleke ukuba-ke isingathwe izinsuku ezintathu kuyona ephezulu. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngiseThekwini.